Ay, ngubhonyile okwesalukazi la. Engushayile okwesalukazi. Yabona? Engangishaya kwatatatheka kwafuna inamba yami kwazi kwayithola okwesalukazi lokhu. Kwazi okhalakatheka ko-WhatsApp bami. Angushayile okwesalukazi. We madoda. Ngubhonyile. Bekuthi kwenzani kodwa kona? Bekuthi kwenzani? Hawu. Hey madoda. Kuqomela ama-China ngokarati. Hayi. Awungaphinde welile mfowethu, ungaphinde. Uyabona welile mfowethu, bengingakaze ngikutalabhe futhi bengingakaze ngibe nezifiso zokuthi ngikutalabhe. Into yokuqala umuntu wesifazane, abantu besifazane babuthakathaka, ba-weak, bayashesha ukuzwela. Kodwa wena awuziboni njengomuntu wesifazane. Ingakho uthuka wonke umuntu, uthuka amadoda amadala ahlonishwayo, uthuka wonke umuntu ngoba awuziboni umuntu wesifazane. Manje uzogibela phezu kwami, wazi kahle ukuthi mina ngiyahlonishwa, ngiyinkunzi nje ehlonishwayo nesatshwayo nje la eSouth Africa. Wena uzongehlisa leso sithunzi sami engiyikhandele sona kanzima kangaka, ngivika iy'nkabi, ngivika iy'nhlamvu, ngivika iy'bhamu, ngikhanda lesi sithunzi enginaso. Uzogibela phezu kwekhanda lami, uzongigovozela ngekiwi yamasemba. Ungaphinde welini, ungaphinde. Uyabona nje sekuyi-warning nje lokhu. Angikwenzanga lutho by the way. La ngikutalabhile nje ngakukorobha. Uyabona bengisazokushaya impela wena ukubuke wazama ukuphendula le video. Bengizobuya nomunye upart 2 onzima kabi. Kodwa ngoba ngikubonile ukuthi ushem kuvele kwaphela nje ngawe. Ngeke ngisabuya kuphelile ngawe shem. Akuphelile ngawe gogo wabantu, ngishaye wanya. Vele uhlezi uyikakele nje. Ngishaye wanya kanti vele uhlezi uyikakele.